Mos Manzonzo. Naku ukuphawula kwethu singomakhanya phansi kweza kwaguqa kwezendlamlenze. Njengoba senikuzwile nje ukukhuluma kweqhawe lethu. Ngiyazi ukuthi beningekho happy njoba bengisathuli nje. Ngiyazi ukuthi benihlezi nilindile ukuthi engazi umakhanya uzongena uthini. Naku ukuphawula kwethu singomakhanya. Uthi uKhuzani Ndlamlenze uMpungose umshayi wengoma kudidizele zonke izinsizwa hayizi ikhova. Ngithi mina njoba iqhawe selikhulumile lithi lapho Khozini FM kunesikhwehlela sentombazana esinyanyisayo laphayana esigade nje okuthi khuzani kuvimbe kuvale ngezinqe zaso lesikhwehlela eyiduxuzelayo. Sengithi ke mina ke leso sikhwehlela leso esibhizi sivimba impumelelo yeqhawe lethu ngedidi elinukayo lapho okhozini FM. Ngithi singamabhinca la kwezendlamlenze yonke into ephathelene netoilet leli ekuthiwa ukhozi FM asifuni noma siyibone, siyayehla inqola yonke inqola ebizwa ngokhozi FM, isikorokoro senqola lesi, indadavu, isikigi lesi sesiteshi ekuthiwa ukhozi FM, ngenxa yalesi sikhwehlela esinedidi elithixizelayo siyayehla. Ayikho into ephathelene nokhozi esisazoyingena nesisazoyivota, asisalaleli kwalona, singama Blue Nation nje. Kusho njalo ukuphawula kwensizwa kaMakhanya uMax, kuthi yonke into ephathelene nokhozi FM siyavala, asifuni ingoma ikakhuzane, asifuni ukuzwa ni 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 pretenda ninqolombisa lapho nibhizi nincenga abalaleli ngeingoma zendlamlenze. Yekani phansi ingoma ikakhuzani lapho okhozini, hlukanani nje ney'ngoma ikakhuzani. Nginxusa ngisho abantu ababizwayo lapho okhozini kuthiwa abayoba ama-special guest ukuthi abangayiceli iy'ngoma zendlamlenze. Thina indlamlenze siyisuse phansi sayibeka la ikhona, singabalandeli bayo. Angeke sihlulwe thina ukuthwala iqhawe lethu silisupport, sithenge umculo walo, sidlala umculo walo, sutrendisa, uthandwa abantu ngaphandle kwamasimbi isikigi sokhozi FM nesikhwehlela sentombazane ephaphayo. Kusho mina ngumfo kaMakhanya, ononkinga nalo naleyo nto leyo akagijime aye emaphoyiseni ayovula icala ukuthi ngithi mina isikhwehlela sentombazane esisebenza okhozini FM asiyeke ukusixhaphela uthuvi. Si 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 sindlamlenze siwukhuzani nje, asingajwayeleki kabi. Intombazane ethixizela ngedidi lapho okhozini ivimbela iqhawe lethu, sithi hlukanani nomculo kakhuzani okhozini FM, hlukanani nezingoma zendlamlenze, amasimba esiteshi senu, asingaphinde nje sidlale umculo kakhuzani. Umculo kakhuzani thina sizowudlala, thina sizowuthenga, thina sizowusupporta. Kade indaba yamasimba okhozi FM alithathe zona ikhova leli imsuno nina kade.